amandla ukuphumelela. Verse 3. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini, bheka, nangokudragu omkhulu obomvu, enamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi, nasemakhanda akhe anemiqhele eyisikhombisa. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu, waziphonsa emhlabeni. Nojabu wena wema phambi kowesifazane obeza kubelela, ukuze ukuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Wabeletha umntwana wesilisa oza kubusa izizwe zonke ngentonga yensini. Okay. Ake awume la. Ubusuku uyayiphinda le ndawo manje usiphinda ke. Ngicela bese ilalise sekwazi. No usiphinda nathi siyadlula ke silalise. Kunento ebalulekile ikhulumayo. Ngingayikhuluma nje ngidlula kancane. Awufunde ke manje. Revelation 12 verse 3 and 4. Mavesi amabili. Okay. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini, bheka, nangokudragu omkhulu obomvu, enamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi, nasemakhanda akhe enemiqhele eyisikhombisa. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu, waziphonsa emhlabeni. Nojabu wema phambi kowesifazane obeza kubelela, ukuze ukuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Ngizama ukulanda umqondo njengoba sibuya nje sibuya ekhefini. Ngizama ukulanda umqondo. Lento esiyenza lapha senza into isitha. Ngithe nje ngikhuluma eqaleni ngathi silwa nomuntu oyi-tactician. Lithi iBhayibheli kwaba nesibonakaliso esavela ezulwini. uDrago wathatha umsila wakhe wagoqa okwesithathu kwey'ngelosi wakwehlisela emhlabeni. Umfuziselo lo but it's not exactly as is neza bazalwane, but kukhonjwa into eyenzeka neyenzekalayo nesazokwenzeka. Lithi ke ngithanda yabona le passage le sizongena nani incwadini zikaEnoch bazalwane. Ikhuluma ngokuthi kahle ikhulunywa ngokulahlwa kaSathane lahle ezulwini. Influencer ingelosi ukuba zivukelane noNkulunkulu. Lithi wa umsila. Now lithi wa ngumsila wabamba okwesithathu kwezingelosi ukuba kwehlisele emhlabeni. Jesus. Kodwa ukukhumbula njengoba uJesu kaveza kwenye ingcebo ethi ngambona uSathane ephoswa emhlabeni njengonyazi. Kodwa manje uma kukhulunywa ngendlela aconvince angazi ingelosi ukuba zivukele uNkulunkulu kuthiwa umsila wakhe lo. Yes. Uma efika emhlabeni lithi iBhayibheli ukuzokaka okwesifazane ukuthi uzalwa. Jesus. Amen. So kusho ukuthi thina uhlelo olukhona lokuthi before sizivula amehlo sivulela amehlo ekuqhotshozweni nguye. Akukho literally bazalwane ukuthi uSathane uziqhoboza ngazikade cha. Sizalele bekuthunjiwe. Jesus. Manje iBhayibheli awufunda uzoyizwa kahle awufundeka manje ulalele kahle. Uma ufunda mama ngathi uyikwena.
Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini. Yes. Bheka nango uDraco omkhulu obomvu. Yeah. Enamakhanda ayisikhombisa. Yes. Nezimpondo eziyishumi. Yes. Nasemakhanda akhe enemiqhele eyisikhombisa. Yes. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu waziphonsa emhlabeni. NoDraco wema phambi kowesifazane obeza kubeletha ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Amen. Siphila lapho abafowethu. Ayi. Isitha nje sifuna ukushwabadela nje wonke umzimba. Ukuze kungabi khona uthola uphilayo. Jesus. Okuzofeza icebo. Manje la sikhonayo yingakho nje uyabona nje khona ukuhlabelela kokunandisa ngoba le ndlela esikuyo ifuna nje umuntu ozoba sober ulalela ubone ngoba uzayina ukukhishwa umuntu ekushwabadelweni isizwe. Amen. Amen. Uma ubuka konke la esifunde khona amavesi namavesi uyayibona impilo yakho iqaqwe inyoka oside umsila wayo. Uyayibona impilo uzibuza ukuthi kodwa uma kunjena siyophuma kanjani. Angazi mhlambe imngede bazalwane. Kodwa uma kade siyokusifundile la sifunda khona singena emkhubeni ngemkhulu. Esithola singena singena kwesinye amafamily kwesinye isikhathi sazalwa kwenziwa okunye asiyazi indlela enziwa ngaphandle kwalenziwayo. Ubona ukuqaqeka kwempilo nazonke umsila wesimo. Isitha senza ukuthi ke bazalwane njoba sikaqwe kanjena thina ukuthi kungabi khona ukuthi usuka la kuye la saziqhubeka. Ukushwabadela lokho kukhulunywa ngalo iBhayibheli lithi ukushwabadela kokuzalayo ukuthi kungabi khona ukuthi ubuyela la qhubeka khona. Jesus. Amen bazalwane. Amen. So asiqhubekeni ke bazalwane in the interest of time bese ngifuna ukuyiqeda lo part 1 bese sivula imibuzo qhubeka ncane Nkosi. Bese sifika la yeah, asifunde la Ezekiel chapter 8 verse 1 to 17 but asifunda yonke soke manje lapha nalapho masifuna ukuyigora manje ngicela lapha Ezekiel chapter 1 cabanga ukuthi la siqale ku verse chapter 1 I mean chapter 8 verse 1 to 17 sizozama ukuphuma manje sithola nje lo mqondo oshiwa yile ngene ukhona setholile Ukukhonzwa kwezithombe ethembelini. Kwathi ngomnyaka wesithupha ngenyanga yesithupha. Mana ke mama. Nesizwe sihloko. Ukhonzwa. Ukukhonzwa kwezithombe ethembelini. Iy'thombe zihambe zasemahlathini zabasezitratini zikaJuda zahamba zaze zongena kuphi likaJehova. Uzubone nje ukuthi isitha sikanjani sifuna nje ukuhlambalaza igama likaJehova. Yingakho uma sikhuluma ngalezi zinto sithi bazalwane sezikhona ngisho lapha phakathi kwethu. Angithi ubone sikhona nale seziphakathi ethempelini. Kubeka mama. Kwathi ngomnyaka wesithupha ngenyanga yesithupha ngolwesihlanu lwenyanga lapho ngihlezi endlini yami amalunga amadoda ehlezi ngaphambi kwami isandla senkosi uJehova sawela lapho phezu kwami. Ngase ngibona bheka kwakunjengo ubonakala komlilo usukela okungathi ukhalo uyaphansi kwakungumlilo uyaphansi kwakungumlilo kusukela okhalweni kuya phezulu
kwakunjengo kukhazimula nanjengethusi elibengezelayo. 3 wayeselula Mama, ngicela uxhume mama uye ku-19. Yeah. Hayi man. No. Qhubeka khona lapho. wayeselula kungathi isandla wangibamba ngesihluku sekhanda lami, umoya wangiphakamisa Yeah. phakathi komhlaba nezulu, wangiyisa ngemibono kaNkulunkulu eJerusalema esivalweni sesango legceke elingaphakathi elibheke ngasenyakatho, lapho kwakukhona isihlalo sesithombe somhawu esibanga umhawu. 4 Bheka inkazimulo kaNkulunkulu ka-Israyeli yayilapho njengokuyibona kwami esigodini. 5 Wathi kimi, ndodana yomuntu, ake uphakamise amehlo akho ngendlela yasenyakatho. Ngase ngiwaphakamisa amehlo ami ngendlela yasenyakatho. Bheka ngasenyakatho kwesango lase-altare, lesi sithombe somhawu sasisetubeni. Yes. Wathi kimi, ndodana yomuntu, uyabona yini abakwenzayo izinengiso ezinkulu indlu yakwa-Israyeli ezenzayo lapha, ukuba ngidede kude nendlu yami engcwele na? Kepha uyakubuye ubone ezinye izinengiso ezinkulu. 7 Wayesengiyisa esangweni legceke, ngabona, bheka nanso imbobo ogangeni. Wathi kimi, ndodana yomuntu, gebhula ogangeni, nanxa sengigebhulile ogangeni, bheka nanko umnyango. Wayesethi kimi, ngena ubone izinengiso ezimbi abazenzayo lapha. Ngangena ngabona, bheka zonke izimo zezilwanyana ezingabuzelayo nezilwane ezinengekayo, nazo zonke izithombe zendlu ka-Israyeli kudwetshiwe odongeni nxazonke. 11 Kwakumi phambi kwabo abantu abangama-70 bamalunga endlu yakwa-Israyeli, naphakathi kwabo uJahazaniya indodana kaShafani, kwabayilowo nalowo enomcengezi wakhe womlilo esandleni sakhe, nephunga lefu lempepho lenyuka. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, uyabona yini akwenzayo amalunga endlu yakwa-Israyeli ebumnyameni, kube yilelo nalelo ekamelweni lalo lezithombe na? Ngokuba athi uJehova akasiboni, uJehova ulishiyile izwe. Futhi wathi kimi, uyakubuye ubone ezinye izinengiso ezinkulu abazenzayo. Wayesengiyisa esivalweni sesango lendlu kaJehova elingasenyakatho, bheka nanko abesifazane behlezi belilela uThamuzi. 15 Wathi kimi, uyakubona lokho wena ndodana yomuntu na? Uyakubuye ubone izinengiso ezinkulu kunalezi. uNkulunkulu bekumele angithi uyazibona lezi zinto benzayo, bahamba nazo bezenze endlini zabo kwaze kwafika isikhathi la bazoyifaka khona ethempelini. Yabe ethempelini kunesebenza imibhalo ethize njani kwakanjani, but uNkulunkulu kwafika la ayambula khona ngomprofeti u-Ezekiel. Lento sikhuluma ngayo kaThamuzi nani sebeyithathile boyifaka endlini kaNkulunkulu ethempelini. Akusenele ukuthi bayayiphila nje bona ngawutwana ngokulandela imikhosi yasemhlabeni abaphila kuyo ngaleso sikhathi, sebeyithathile bayifaka endlini inside the temple. Kwamele uNkulunkulu akhulume ngomprofeti angeke sebefike ekugcineni. Ayikho into enkulunkulu afike uyibekezelela ngokubona ekhonzwa ney'thombe endaweni okumele ibe eyakho.
and isitha senza ngamabomu ukuthi zihambe ithombe zingene endlini ukuze udeleleke igama lika Jehova lihuduleleke phansi lithi you defile and profane. Never so long. Amen. Nithunaza igama lawo. Jesus. Selokhu ubhalwe njalo bonke abaprofeti sibafundayo bayakuthiwa khuluma noIsrayeli. And umuntu uyabona uIsrayeli ulokhu enyusile nje izinga lezithombe. Abanye bakwenza ebusuku ubonile ukuthi amalungu enzani ngobusuku kuthiwa kunezinto abazenzayo omama babhizi bayalika abalilela uthamuzi uyabona kubhizi. Wonke umuntu is lost in kwi-idolatry ngokwegaba omama bayalila omama balilela uthamuzi amadoda afulethela akhothamela isithombe selanga obani kunjani. Amen bazalwane. Amen. Akupheli lokhu uqhubekile nje izinto ukuya phezulu. Asifunde Deuteronomy chapter 4 verse 19. Deuteronomy 4 verse 19. yes. Funa uphakamisele amehlo akho ezulwini nalapho ubona ilanga nenyanga nezinkanyezi lonke ibandla lezulu uyengwe uze ukhuleke kukho ukukhoze okwabelwe izizwe zonke eziphansi kwezulu uJehova uNkulunkulu wakho. Uyayala uNkulunkulu. Angithi-ke ukhulumele nje balendaba ngathi cha. uNkulunkulu uzokhipha nomyalo ukuthi usesaba nokuthi imali bengabheka phezulu. Mabengabheka nje phezulu. Indlela up. Nobona amakhuluma ngoIsrael bazalwane. Niyabantu bakuthanga kanjani? Nani njalo. Ungacabanga ukuthi bakhulunywa ngabo kanje uzokuthi baze bawika abantu. Yini kodwa vele khona uNkulunkulu kanti susugongolo zobona. Jesus. Ukuthi nawe uphakathi dwi. Ngoba asidili nenyama negazi la. Sibambene nombuso esemkhathini. Examalezele konke okuzaliweyo wesifazana. Revelation chapter 12. Esebenzisa umsilo ukulanda the host of heaven through the thread of it. Convince it against the God himself. Bring it down. Examalezele wesifazana. Okuzalwayo kuzalelwe ebhubheni. Lingakho phela uma esefika uJesu bazalwane efika emhlabeni ukhalinye embizi. Edlule ebona isixuku uthiwa isixuku sasinathi singenambizi. Ngoba lapho sixuku bazalwane ongayo isixuku sabantu abakholwayo. uJesu wazi ukuthi njengoba bedukile kanjena babengakumelwanga ukuduka. Bavula amehlo bavulele edukeni. Lokho kumenza ukuthi abe nezinseka umuntu ozalelwe ebhubheni. Ngoba akulona iphutha lakhe. Asizwanga bazalwane. Amen. Yabona njengoba sibona umuntu umjaji umuntu ngombona ebhema noma mhlawumbe ungahosha noma mhlawumbe uyini noma ushaspa noma uyinto ecabanga yembi. Uma usune-revelation ngakho ngeke wazwaba nokuthula. Yithi iBhayibheli abantu bazalelwa bahlubuka kwasesizalweni ngithi ingoba isitha sigxamaza ungakhulumi. Njengoba ibukhulu kangaka nje yakhe inhliziyo engezwa ukhonke isitha. Uthi umuntu afele kunazini noma azali noNkulunkulu okuyena wamdala
okweza ngale kungamuyele kuphelele in condemnation. Umntwana wenkosi kaNkulunkulu aphendele umntwana wokulahla. Phela babili abantwana emhlabeni, khona abantwana bokulahlwa. Akubona abantu abaphilayo, is the spirit. Bazamke yambulo uNkulunkulu lento kulezi insuku ezedlule athi they are sons of perditions and the sons of God. And what makes umuntu the son of God is the spirit of the Lord. Lisho nje iBhayibheli laba abaholwa uNkulunkulu bangabantwana baNkulunkulu. Nelazelo verse basona. Laba abaholwa umoya. Umoya kaNkulunkulu uyasizala ebuNkulunkulwini bese siba ngabakaNkulunkulu. Amen. Laba abaholwa umoya kaNkulunkulu bangabantwana. Those who are led by the Spirit are the sons. Those who are led by the other spirit. Umntwana wokulahla ke umuntu physically is the spirit esikondemna umuntu ekulahlweni. Umuntu abomntwana wokulahla engabe umntwana wokulahla. uNkulunkulu akayikho umuntu amdalela ukulahla. Uma ekhuluma esethandaza uJesu esehamba uthi inkosi ngibagcinile bonke ezweni except. And futhi ke uzubona umoya lento yenza sure ukuthi uma usuhlubukile ufele kubuhlungu. Ujuda had to hang himself. Jesus. So that he dies in a condemnation. Hey. Okay, all right. Askube. Bese sifundile ke nangithi basaba. La kunywa khona ukuthi abesifazane nabo bayalila amadoda abheke udonga kwenze njani. Abesifazane they set whipping for Tammuz, verse 14 again. Then he brought me to the door of the gate of the Lord's house, which was towards the north. Behold, there was a set woman weeping for Tammuz. Bebehlala ke bazalwane mabekhala sebekhala sebesethempelini abasekho ngisho kwelika Tammuz. Ba celebrate uTammuz, bakhala uTammuz ethempelini kaJehova. Then he said unto me, hast thou seen this, O son of man? Turn yet again, thou shalt greater abominations than this. Oh, the end. Oh. So, was it the end? Okay, now. So, sikhuluma ngokuningi ke bazalwane. Inhloso yethu ngokugrepa lo bese kuthi le ngenye discussion bese sidla ngo onombuzo onanelayo ofuna ukukhomenta ofuna ukugcizelela noma ukuvuka okuthile mhlawumbe sinikeza le nkonzo 15 minutes le session njalo ukuthi siyitharethe la sikhuluma izinto eziningi birthday sikhuluma nani abazalwana abayibangikwate bahlezi lapha kodwa wemngangisenzani sikhuluma ngayo yonke into ama-anniversary sikhulume ama-honeymoon sikhulume ngekhekhe lomshado sikhulume ngayo yonke into sikhuluma ngokubungazana saze sathi hayi cha bazalwane jwayelani ukuthengela abazalwane izipho ukuze niyophuma encindezini
Yeah, ngizokhomba ngezandla la. Mamdudu lapha. Yeah, sanibona bazalwane. Thamba ngikubuza. Ngibuka lapha uJesu ethi ngiyabafuna bani ethi la ngizolala ibandla lami. Uza amasana hayidisa ekanhlulu. Akazange abeke umuntu ukuthi ngoba sengikhalela ibandla. Mhlawumbe usolo igada la ngizokhuluma la. Ngapha sibandla lakhe. Ukuba yisho sana. Because mina ongithintayo abanye abantwana bathi mina ukuzalana olesikhathi uyazala ngihlangana nabo sesiphethwe manje ayibandleni asisa ngathini sesiphethwe asisakhonzi nje asahlanganyela ezweni angithi nje ukufundisa lapho manje usiphethe ezinye indlela asihlanganyele thina ezweni uba ngazi umzalwane ehlanganyela ezweni angimazi umzalwane engiphethe ubabolela emzimbeni asikho isitho esingqobo emzimbeni zonke izitho ziyafana emzimbeni wami lo wakho kodwa manje sikhona nesikhulu esikwazi ukuthi basikhonza ngithi hayi example uDlovu sesiphethe mina ngikwazi ukukhonza ngithi ungikhulule kahle emzalwane lapho ungathi ubuya uma umduda akasakhonzi yabo sehlele ekhaya ngoba iziningi izinto engingakwazi ukuyimela noma ngayimela ngemizwa yami kodwa manje ngakwazi ukuyimela ngithanda lapho ngoba abazalwane understand mina understand ukuthi ngikhonza nje senginento lengiphethe angikwazi uhluleka nabazalwane Okay, siyabonga mama. Ngicabanga ukuthi ngiyawuzwa umbuzo wakho ubaluleke kakhulu. Ngicabanga ukuthi kuyisifundo kwawona specific okumele mhlawumbe masifunda sibuye sifunde mhlawumbe ukuthi i-leadership ikhona enibandla uma ikhona imi kanjani thina uma ikhona sithoba kuphi sihlanganyela kuphi kanjani uyabona yonke lembuzo lena idinga i-specific lona ukuthi ke sihlaleni bazalwane ke sikubuke lo bese sonke sithola futhi sesikhuluma ngizwe singakhulumi imbono mhlawumbe uzosho ngiphendula ngombono wami angithi uyabona nje oyilo ubulungisa sipenzile lapho angifakanga umbono wami kakhulu noma ngithi ungengisho ukuthi bongeke besikhuluma nje ukuthi manje ukukhuluma iBhayibheli likhuluma lithini aqondana nalo bese liphendula ke ngamavesi liziphendula ngeBhayibheli iziphendula sambe nalo sonke nalena sibuye sishonelene sibuye sishonelene so njengoba ke manje ke asizange sangena sacela kuleyo ngene ethinta ukupholeka kwebandla noma mayethu uJesu ngizalakhi ibandla lami ihamba lonto ifike ibazalwane so bengisacela mama ngokuhlonipha siyimise lapho si attenda ngokusobala okubhekene nayo baba cha umzalwane ngithanda ukuthi ke lesibukele kuyona lena esho umzalwane singayibalekeli kakhulu uma ngabe ufunda uMateyu 23 uthi uJesu esihlalweni sikaMose uhlezi abaFarisi bahlezi esihlalweni sikaMose so uhlezi abaFarisi uMose wayengeyena umFarisi uMose wayeyahamba khulume noNkulunkulu entabeni abesebuya neinformation ayithathe uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthi etshela abantwana bakwaIsrayeli ngokulula ke nje mzalwane
la uMateyu 23 uverse 10 uthi ningabizwa ngokuthi abaholi ngokuba munye umholi wenu uKristu asilokhozi kodwa omkhulu kini akabe isikhonzi senu ngenkathi sifika abazalwane sifike kufundo umuntu maye lapha esikhonza mkhulu ngaleso sikhathi uma esehleli phansi sesingabazalwane sonke Amen. kukhona ke sokushintshileke manje ingakho umzalwane ekhulumayo sokukhona into osokushintshile ibandla alisakhonzi ngezwi selikhonza ukuthi osibanibani nosibanibani bahlangana emhlanganweni bakhuluma ukuthini bese sibizelwa imihlangano yingakho nje mzalwane sinenkinga nokufunda ngesinye isikhathi ngoba lokho esikufundayo asiku-implementi. For example, ake sibuyele kona ama-Easter lawo la uma ukukhonza kwebandla lokho bayakwenza abazalwane especially la eThekwini nalasekhona kwabanye abazalwane njengaseMaritzburg abakhonzi ngama-Easter ngicabanga ukuthi obamdlamini bafundisa kahle bayayi-understanda indaba yalezi nsuku ukuthi zisho ukuthini yingakho bengafuni ukufaka abazalwane khona. Thina-ke la eThekwini sinenkinga-ke yokuthi abantu abaholayo nabantu abaplanayo kuplana abantu abangenawo nomqondo wokuhola ibandla ngezwi balihola ngemizwa yabo. Uselapha kamzalwane umele indaba esixoxayo asisungule la mzalwane sithatidela thina ikhundla seziningi kakhulu ziningi ikhundla kuyagcobana manje ngakhomba umzalwane kufanele ezogcoba angikwazi mina ngakwazi futhi ngibeke kahle uma ngihlaza ngibehlaza ngiyagcoba manje uma ngibekele usisi kufanele akhulekela gcoba angikwazi okay lokhu ngabakhona iminyaka miningi kodwa ngaze ngibone ukugcotshwa umuntu afika laba nalaba baneyikhulu angikwazi cha bazalwane ngiyanezwa kukhona udaba eninalo and lukhulu lusikazi manje ngizomcela nabazali bami futhi ngizomcela ukuthi-ke singakuhlanganisi lokho ngicela nisihlukanise lesi sifundeni zenu sonamhlanje ney'khalazo zenu ezijenweni elinazo enhlizweni ngoba nje ngihlezi la njengoba ngimla angilaleli ngisho nalokho enikushoyo ngilalele lokho okungemva kwalokho enikushoyo ngiyezwa ukuthi ngobuningi enikulethayo okuzokwenza-ke ukuthi bazalwane uma singazama ukuthi sikuhlanganise kokubili lokho engikukhulumayo njengamanje nalokho enikuvezayo hlezi singaphumeleli ekugcineni kwalokho okwamanje sisakhuluma. So ngikwenza i-personal request bazalwane, ngiyacela bamaphanga ngiyacela bafowethu ukuthi si-adresse lento eniyivezayo kokunye ukuhlangana. Mhlambe amathuba okuhlangana awasavamile ukuthi nibona i-platform i-perfect lesikuyona i-perfect ukuthi ungavela ukuxoxa okulolu hlobo njengoba ngiveza nje. Mina ngiyacela bafowethu okusuka kimi uya kimi ekutheni ngicela namhlanje sikhulume ngalokho engikhulume ngakho ngaqala ngaze ngazophela bese kuthi lokho
okubalulekile ngiyakuzwa kubalulekile futhi kuyanishisa ngaphakathi kusho ukuthi kudala kungayitholi indlela okunga-expresseka ngayo futhi kuthole i-attention okuyideserve. Ngiyacela kubafowethu ukuthi senze isikhathi sikhulume nabazalwane bonke, senze isikhathi siphinde sihlale phansi kuphinde kubukwe sekubukwa kukodwa kungaqidiwe ngoku. Ngiyezwa ukuthi mangilalele ukuthi niyayibona i-connection somehow yalokho engikuxoxayo nakho, kodwa-ke ngicela okwamanje sikuhlukanise. Siyavuka ake ukuthi ngiyumbono la noma ngiyifondela mhlawumbe ngixoxela kubazalwane. Kubalulekile ukuthi ngihamba ngixoxe ngale ngiyokhuluma nawe before ngiyothi kubazalwane. Ngingayifethi nje bathishisa umbono uphume kumina ushisa. Ngingawulethi lapho kubazalwane bonke. Uba wena qala. Kubalulekile lokho. Why kwenzeka? Ngicela sikuhloniphe lokushiwo umnwami ukuthi ukhulekani ukuthi ake sikhulume ngalokho akade esifundisa ngakho. Yes, kuyiqiniso ukuthi okunye kwabo njengalana lezi insuku zokukhonza lezi eziphatha ama-Easter ukhulumile ngakho, mhlawumbe ingakho bengikuthinta nabo. Kodwa-ke ake sikuhloniphe lokwakushona umzalwane, sikuyeke ngokwethu. Siyabonga nasi siyavumelana lapha emuva. Hallelujah. Amen. Sekutense. Cha siyakhonza. Amen. Hayi siyakhonza. Siyakhonza nabazalwane who can take anything. Amen. So ningabe offended. Amen. Nabazalwane abalaleleyo bese ngazi ukuthi hayi siyakhonza nabazalwane esakhona bese ngithi sasikhonza sesihlale nabazalwane obaba babushange babungwena babungu besomdala ukufunda iBhayibheli bachithane ngeifundo sihlezi. Mina nikubone konke anisabulutho ngani. Amen. Jesus. Uma kuzosuka manje umama lapha emuva bekhuluma nje ngalona achithe yonke into esengiyikhulumile lapha. Nihlale ngisisodwa ningazi ukuthi manje. So kulekani bafowethu. Njoba bebhodla abazalwane into edingakalayo. And futhi edinga ilungiswe ngezwi. Angithi bazalwane. Amen. Sithathe nje imizwa isuswe ngaphi ibe ngakuhlaleni phansi. Sivule ukuze sikwazi ukuthi bazalwane ibanga lilungiseke kahle. Ningangithatha angisona isihambo. Amen. Mana yabona le khululayo mele record le nto. Vala lapho.